Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Umculi kaMaskandi kuKhuzani Mpungose uyahamba kuyaphesheya njengoba ehamba kuyaphesheya uya kwenyeke yama nomination noma ke ezindondo lapha nominate khona engasiwa ukuthi ke ngeyani uKhuzani uhamba nje uhamba uyagigitheka uyahleka akwaziwa ukuthi kuhlekani phela khumbula ukuthi ke imbangi yakhe ekithe kuyakhipha ke kulezi insuku uKhuzani kufele wafaka ivideo lapho khona egigitheka ke ehleka kwazi waqethuka kodwa ke futhi akacazanga lutho ukuthi ke yini nokuyiyona yona ke emhlekisayo nakuba ke ngesiyena yedwa kosenzeke lento ke yokwenza ke noma kuyogudla ke iguma naloko bizwa ngomgibe wayifebe naye kusethe kwagudla ke iguma wenza ke ihlaya nje ke lapha ngomafikizolo nakuba ke ihlala ke kubonakala ukuthi ke ali noma kalihambisani ke nomafikizolo mangabe ke wayihluza inkondlo uzolibona leli ihlala kamgibe wayifebe ukuthi ke libheke ngakuphi noma ke lisho ukuthini kahle kahle. I'm sick. I'm sick. I'm sick. Oh. Oh. I am sick. Awaziwa ke noma kumgibe wayifebe benoKhuzani kwenziwe lento ebizwa nge-coincidentini njengoba ke nomgibe wayifebe naye efake ke enye ivideo kule video yakhe kuKhuza uMafikizolo uthi ke wena Mafikizolo lento wayenza ekuthina ke singoMaskandi asiyithanda kodwa ke kulungile qhubeka ke naye wayesemkhomba ke ngomuno kule nkulumo kamgibe ke wayifebe iswakala ke nokho kwesengazi ukuthi ke ayiyi nje ke lapha kuMafikizolo umgibe phela kuzokhumbuleka ukuthi selokhu ke nje ke lapha kuyashiphelana ke endulo ngalesi yasikhathi kokushana kwabanye abalandeli ke bomculo yashiphelana ke lapho ke selukwazi kwabana namhlanje ke ayikazi ize ke iphinde ke ithelelana amanzi phela umgibe kwayifebe bekwaziwa kakhulu ukuthi ke ucheme ke udede emdlejeni akwaziwa ke la uthi usho ukuthini Mafikizolo man Mafikizolo msala into wayenza kithi suMaskandi necomment yakho Mafikizolo hayi ngeke man Mafikizolo man hayi suka uyalazi ikhala lensha uyalazi ikhala lensha hawu bakithi kodwa ngiyakuthanda ke Mafikizolo owakwenza mfana wami kwaba yiphutha umbuzo uthi ngabe uyalazi ikhala lensha uyalazi a nose of a dog do you know a dog nose